Sanibona, phinde nibingelele nje futhi namhlanje ngale thuba ngalumzuza ngaleli hora. Sanibona, phinde nibingelele nje futhi ngalesi khathi ngale thuba lomzuza ngaleli hora. Sibonge umnini mandla wonke, sibonge uNkulunkulu oluthando, uNkulunkulu oyinsindiso, uNkulunkulu ogqozi ukuphila, oyikho konke konke ngezikhathi zonke. Yazi abantu bakaNkulunkulu, into mayithando yenza ngenkani. Siphila esikhathini sokufosa njengamanje. Lapho khona izinto ziba nzima, kuba nzima ukuya enkonzweni, fosa uye ngenkani linetha linjalo, ifake leyo raincoat yakho, phatha i-umbrella yakho. Uyafosa njengamanje njengoba usuke nje uze ekuseni kungavukeki ukuthi emsebenzini, kodwa ngoba kuyaphoqa ukuthi emsebenzini khona uzoyithola le mali ngoba uyayidinga, khona uzokuthola lokudla ngoba uyakudinga. Fosa. Mna kaNkulunkulu akuselula njengamanje ukuthi ikhazimulise wena, kwenzeke intando yakho, ushumayele, ukhuleke, wenze noma yini uzile. Fosa kodwa ngoba uyakuthanda lokho futhi uyakudinga lokho. Masifose manje, sifosele imiphefumulo yethu. Masifose manje, sifosele iy'mpilo zethu. Masifose, yabo njengoba ufosele inyama yakho, ukwazi ukuthi udele yonke into. Because abantu abaningi, abanye baze badele ngisho abantwana babo. Uthola ukuthi uzodela umntwana wakhe ngenxa yokuthi kumele ahambe ayosebenza eGoli, amshiye umntwana esana-3 months. Athi hayi useyohlala lapha e-creche, ahlala anakekelwe, ahambe ayosebenzela kude ngenxa yokuthi udinga le mali, udinga lo msebenzi, udinga le ndlela yokuphila. Akufose konke lokho engathandi. Akekho umuntu othanda ukuhlukanisa nomntwana wakhe, akekho uthanda ukuhlukanisa nomndeni wakhe, akekho uthanda ukuhlukanisa nabathandiweyo bakhe, kodwa uyafosa ngenxa yokuthi uyazi ukuthi udingani, futhi uyayazi injongo, uyayazi inhloso, uyazi ukuthi ufuna ukufinyelela kuphi ngelinye ilanga. Nathi siphila esikhathini lapho khona abantu bakaNkulunkulu udinga ukuthi sifose yonke into. Uma sikwazi sikudingayo, sidinga ukuphila okuphakade, ngithi fosa ukuthi enkonzweni. Udinga ukuphila okuphakade, ngithi fosa ukuthi ukhuleke. Udinga ukuphila okuphakade, ngithi fosa ukuthi uvizile ukudla, fosa ukuthi wenze intando kaNkulunkulu, fosa ngaso sonke isikhathi, ngayo yonke indlela. So bantu bakaNkulunkulu, kubalulekile semqoka ukuthi saze siqonde ukuthi yonke into manje siyafoswa empilweni ngenxa yokwanda kwemimoya yonke ekuvimbayo, ekujivazayo, ekushayayo, ekulingayo, ekwenzela zonke izinto ukuze ubuyele emuva. Fosa uthi siyahlehla siyaphambili, ngenkani siyaphambili, by force. So kuzona zonke izinto abantu bakaNkulunkulu masiqine, sime, sazi ukuthi uhlangana kwethu abantu bakaNkulunkulu enkundla yokuxhumana. Sihlangene nje ngomphefumulo wakho, sihlangene ngokuxwayisana, ngokufundisana, ngokukhulisana, ngokudluliselana imiyalezo, ukudluliselana amazwi. Zonke izinto, whether it's teachings, whether it's prophet, or whether intshumayelo, kukona konke bantu bakaNkulunkulu. uNkulunkulu uhlezi sikhanyisela ngokuningi ngaso sonke isikhathi. Edinga ukuthi sibuyele kuye, sihambe ebukhoneni bakhe, sizilungise, sizingcwelise, ngoba siphila esikhathini lapho khona kumele silungise. Now sesinikeziwe i-opportunity yokulungisa. Umbuzo ukuthi siyayisebenzisa yini? Sunikeziwe i-opportunity yokuthi uphinde uqale emaphansi, ubuyele esikoleni uyobhala kabusha. Uyayisebenzisa yini? Usunikeziwe intuba. Ufana, let's say, yazi indlela esinenhlanhla ngayo abantu bakaNkulunkulu lapha emhlabeni. Ufana nomuntu okwi-exam room, obhizi uyacabanga ukuthi uma i-answer la kumbe ithini, hawe makumbe ngizoyithini lenta. Uvele uhlale ujule ucabange. And then bese kuyabuya ukuthi yazi kumbe uthisha sekwayichaza ngale ndlela, kumbe wathi ukuze sikhumbule kumele sicule leli culo, kumele senze ukuthi. So nathi bantu bakaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi empilweni yonke into iba lula uma sinomoya kaNkulunkulu, umoya weqiniso useduzane nathi, ngoba yena uhlakaniphile, yena wazi uNkulunkulu, yena wazi konke, wazi okukhona, wazi okuhlelwa yisitha, wazi okuzayo. Esuke sisiza nje thina kuphela ngokuthi asitshele ukuthi enza kanje nakanje nakanje, khona uzokwazi ukuthi uhambe ngokulunga nakobungcwele. Masifose yonke into bantu bakaNkulunkulu. Masithikeni manje, kwenziwe i-checklist, kuyathikwa yonke into. Because ngane uzindla nje ethi Nkosi, kuphi engathanda ukuthi kudlulise kubantwana bakho, athi bakhumbuze zonke izinto engiyithanda nengayithandi, khona umuntu ezokwazi ekumele akwenze, ekumele angakwenzi, khona ezozibona ukuthi umiphi yena. Bantu bakaNkulunkulu, amazwi nje abalulekile asemqoka kukona konke ukuze silungise indlela zethu noNkulunkulu, ukuthi sihambe ngezwi lakhe uNkulunkulu, iBhayibheli. Uwona umhlahlandlela lo, iyona manuali yami nawe, iyona into engakutshela ngawe, iyona into engakusiza. So kona konke ngifisa ukuthi sicacise namhlanje ukuthi zithikhele wena manje, uzibuke ukuthi ukephi, because into ebulala lapha emhlabeni isono. Isono sini? Singukweqa umthetho, and inkokhelo yesono ingukufa. So nanko-ke umthetho, zibukele wena ukuthi ngalo mthetho lo ikuphi okwenzayo, ikuphi ongakwenzi.
okwenza ukuthi ulahle ngelinye ilanga. So Deuteronomy chapter 5 imiyalelo 10 verse 6, "NginguJehova uNkulunkulu wakho okhipha ezweni laseGibhithe indlu yobugqili. Ungabi nabanye unkulunkulu ngaphandle kwami. UJehova uNkulunkulu munye. If usakhonza imoya yamandawe, imoya uNkulunkulu wesisu, ukuthanda imali, ukuthanda izinto, if usathi uyakhuleka kodwa futhi uyinyanga, uyakhuleka kodwa futhi uyisangoma, uyakhuleka kodwa futhi umthandazi, uyadlala. Uyakhuleka kodwa futhi usagqoka amacici, usafaka ama-makeup, usagqoka ibhuluku wesifazane, ugaxile, inkophe, zonke lezi zinto uyadlala. Zonke lezi zinto zinonkulunkulu bazo. Even nama-ring, ama-bracelet, ama-necklace, iy'ngubo, thola ukuthi ingubo yinde ngala, imfishane ngalana, yinde ngemuva, imoya, yonke imimoya yamadimoni ahlala lapha emanzini, amamemedi. So usanomunye unkulunkulu, awukakapheleli. Phelela kuJehova, ubuyele ebukhoneni bakhe, khona uzokwazi ukuthi usinde. Verse 8, "Ungazenzeli izithombe ezibaziyeyo nomfanekiso okusezulwini phezulu nokusemhlabeni phansi nokusemanzini phansi komhlaba." Baningi abantu abasebenzisa izinto zaphansi kwamanzi bengaboni, bengaqondi. Zivela khona ama-extension lawa alukayo avela kumoya omatusi. Uyitshela ukuthi hayi ngivele ngiluke iy'nwele zami kuphela, ngifakanga ama-extension. Nokuy'luka iy'nwele zakho akukho kuhle, ukurelaxa akukho right. Ngiyakhumbula nje seke ngalwa ngalokho ngathi hayi bo, ngeke baba, ukurelaxa nje kuphela nje angifake ama-extension, nakona akukho right because uNkulunkulu ukudale wamuhle. Wathi makubheka ukubuka wathi muhle umntwana wami, yinhle imvelo yami. Ungazoni uyifake okuthize, ungazoni uyisuse okuthize, because njengamanje isizwe sifuna ukuprovidelana noma yini, funa ukunikeza isikhumba esihle ngoba sifuna ukuwona uNkulunkulu nje qha. Umsebenzi wasilozo funa ukuthi hayi faka i-skin surgery, faka ini, faka into yokuthi khona uzoba muhle, azathi hayi phela kumele uyi-enhance nawe, kumele ukuthi uyilungise. Ayikho leyo nto, umuhle unjena. Okay, mhlawumbe umzimba wakho khona la umoshe khona-ke, njengo-Brian mase bekhulile ethola ukuthi amazinyo akasenawo, wayedla kakhulu ushukela, kwawona ama-false teeth lawa awekho right. Ungafaki lutho, unga-edi lutho, ungasusi lutho because uNkulunkulu akubekile ubeke unjalo ku-right. Awuyona i-designer wena yomzimba wakho, ikhona i-designer kuNkulunkulu, wa-designer waqeda wagqiba. Wena uzo-eda futhi uzo-designer futhi, uyona kuNkulunkulu. Imagine mina ngithi lento siyibuke ngathi, imagine uzothi umntwana wakho usumlungisile, wamgeza, wamgqokisa, uhamba nesikole, uya kwi-school trip, wambona ukuthi wazi wamuhle. Uthi yabona sekuyasho ukuthi iy'thombe usegqoke enye into. Uxoxa ukuthi awu, kanjani umntwana wami nje lo? Bengimgqokisa ukuthi nje ngimgqokisa isiketi sakhe esihle, usegqoke ibhuluku nanini kanjani? Uzophoxeka ngithi ngoba umbone emuhle. NoNkulunkulu uyaphoxeka mase kubona ufake i-makeup because ukubona ukudala umuhle nesikhumba sakhe simtsunde simnyama, ufake i-makeup ufuna ukuba mpofu, uyafaka, uyajova, ufuna ukuba mhlophe qwa. Uyaphoxeka. And uyothi ngelinye ilanga angakwazi nokukhomba because mina ngazi ukuthi ingane yami iphuma igqoke u-black and grey. Ngiyayibona sekuthiwa hayi ingane yakho ishayiswe imoto isigqoka u-pink and turquoise. Kanjani? Hayi bakuyona ingane yami. Kuthiwa ubuze usugqokeni? Hayi kuthiwa ugqoke into yokuthi uthi urelax, hayi akusiyona ingane yami leyo, mina yami ingane ihamba igqoka u-black and grey. Uthi uyathola kanti iyona ngqo. So nawe izulu liyokuphika lithi angimazi, mina ngamdala nje, ngamdala nesihluthu sakhe, wenze njani loku ama-extension? Angimazi. And amadimoni ayokuvuma-ke ngoba wona uhamba nawo. Ungazikhothameli, ungazikhonzi. uNkulunkulu yedwa ofanele ukhonze. Yabo mawusenza iphathi uyayikhothamela, uyayikhonza. Mawusenza ama-celebration, whether ngayi-graduation celebration, whether ngayiyini ukuthi uphasile noma ngathiwa yini, mawusayikhothamela kubongwa wena, uyawuphulumnyelela uNkulunkulu. Number 3, ama-baby shower. Yini yona leyo? Kuthiwa nje kujabulela ukuthi kuthiwa bese kuba yilezi zinto lezi, bachelorettes, bachelor bani bani, lezi zinto ezenziwa thola ukuthi i-celebration before umuntu ayoshada. Kuthiwa yini, whatever lelo gama lelo, bachelor's party.
angazi ibizwa ya inalawo magama lawo. Usa-celebrate okhisimusi, usebenzisa o-New Year, usebenzisa o-Easter, usebenzisa izinto ongaziqondi ongazazi. Uyawuphula umyalelo kaNkulunkulu. Ngokuba nginguNkulunkulu wakho onomhawu, ngihambe ububi bawoyise kuso isizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo, kepha ngibenzela umusa abayinkulungwane abangithandayo begcina imiyalelo yami. Ngoba zonke lezi zono zehlela kithi ngenxa yokuthi into eyenziwa abazali bethu, okhokho bethu, ilibe liyehlela kuwe. Kodwa uma ubuka wena uthi ngeke, hhayi ngeke, ngiyazi uma wayephila ngokuthi amekhaya mina ngeke ngize ngiyenze leyo nto. Uma ekhaya kwakuyaphuza ngeke ngiyenze leyo nto. So ngekhathi wena ugcina imiyalelo kaNkulunkulu, wena uzowenzela umusa wena wedwa qekelele. Ungaliphathi ngezigama likaJehova uNkulunkulu wakho, akayi umyeka oliphatha ngezigama lakhe. Khona lamanyala, ngiyaxolisa ukusebenzisa leli gama, kodwa amanyala anginyanyisayo enziwa le profile le ekuthiwa uJesu yaku-Facebook. And kade kunesinye isithombe nje kade ngisibuka, omunye ephostile kuthiwa angazi tshelani abafana benu baninikeze imali, kusho mina uJesu kanjani kanjani, imali yephasika. Amanyala abantu baNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu hhayi umyeka ophatha ngezigama lakhe. And ngokuhleka leyo joke, you are part of them. Usuwonile njalo, cabanga. Athi gcina usuku leSabatha ulungcwelise. Khumbula usuku leSabatha, ungenzi imisebenzi, awuthengi, awuthengisi, awuphumi, awungeni, awenzi lutho, awuphathi lutho okusindayo, uyaphumula ukhonze uJehova. Khumbula loya mama ofuna ukuyotheza yena ngenkani ngeSabatha, waze wathatha wafaka enyangeni ngenxa yokuthi wayephula umthetho kaNkulunkulu. Ngoba iSabatha liwuphawu, because uNkulunkulu uthi waphumula ngala ngithi, wasethi nathi-ke masenze njalo siphumule ngosuku lakhe longcwele. Ngabe senze njani, siyaphumula noma? Uthi hhayi phela kuvumelekile ukusebenza, phela basivumele enkonzweni, kumele ngisebenze, ngeke ngingasebenzi, kumele kube ukuthi, yabo labo kumele abawu-hundreds, yabona bazokulahlekisa. Ngoba noNkulunkulu uzothi hhayi-ke, ngenxa yokuthi ubuthi kumele ungayenzi intando yami, nawe kumele uye esihogweni. Sorry, ngicela ukweqa, ngiye ku-16. Yazisa uyihlo nonyoko njengalokhu uJehova uNkulunkulu wakho akuyala, ukuze izinsuku zakho zibe zinde, kube kuhle kuwe ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona. Uhloniphe uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zande ezweni. Ukuhlonipha nje, ukuthobeka, ukuhlonipha nje ukuthi uphathise abantu, uma unemoto ulifte umuntu omdala, uma uyingane usukume etekisini, ungahlali phansi umuntu omdala emile ngisho kuthiwa ukhokhile u-R50, akunankinga, ungami umuntu because uzosukumela impunga, usukumela umuntu omdala. Number 17, ungabulali. Singakhuluma amazwi abulalayo, singakhuluma amazwi a-negative ukuthi vele ngeke uze uphase wena, vele ngeke uyenze loo nto, vele uyisilima, vele uyisidomu. Ungayenzi loo nto, uyayibulala ingane uyayiqeda. Unkosikazi wakho uyambulala uyamqeda uma uthi kusho ukuthi yakuhlula umshado, awuvuke isihluleki sankosikazi, awuvuke ukuthi nokuthi. Uyambulala uyamqeda. Because abantu ababuthakathaka bathatha yonke into abatshelwa yona. Ngisho bazi ukuthi ayona iqiniso kodwa bayithatha. 18, ungaphingi. Masingacabanga ucansi ngengqondo zethu, ucabanga ukuthi crush yami, zonke lezi zinto usuwonile. 19, ungebi. Into engayona yakho ungayithathi. 20, ungafakazi amanga umakhelwane wakho. Uthi hhayi vele yena ukwenzile, vele ujwayele, kanti cha akusenzanga yena manje. 21, ungafisi umfazi womakhelwane wakho, ungafisi indlu yamakhelwane wakho, nensimu yakhe, nenceku yakhe, nencekukazi yakhe, nenkabi yakhe, nembongolo yakhe, nokunye komakhelwane wakho. Ngoba ukufisa kukhanda inhliziyo embi. Ukufisa kungakwenza ube umthakathi. Kuzona zonke izinto abantu baNkulunkulu zi-check-ke, ukephi kuzona zonke lezi zinto. Ukuphi na? Ngiyahamba ngiyakwiZaga chapter 6 verse 17. Qala ku-16 uthi khona izinto eziwu-6 ayizondayo uJehova, yebo eziwu-7 ezisinengiso emphefumulweni wakhe. Yabo umuntu eyisinengiso, into awuhlali nayo, awuhlali nomuntu okubangela isidina, okubangela isicefe. So uthi uNkulunkulu abenze kunje, abasoze balibona ihlupha lombuso kaNkulunkulu. Amehlo azidlayo, ulimi lwamanga, izandla ezichitha igazi elingenacala, inhliziyo eceba imicabango emibi, izinyawo ey'shesha ugijimela ebubini, ufakazi wamanga ophafuza inkohliso obanga ukuxabana phakathi kwabazalwane. Ukuliphi wena? Usanamanga nje uNkulunkulu uthi cha.
Saxabanisa abazalwane nibhizi nihleba ngomfundisi, uNkulunkulu uthi cha, wena cha. Nenhliziyo ecaba imicabango emibi njalo nje ugaya iy'bozi, uNkulunkulu uthi cha, ngisho ungaya enkonzweni ngenxa yokuthi usagaya iy'bozi, sorry, uNkulunkulu uthi cha. Uthi cha, embusweni wami cha, wena cha, phenduka. Siyahamba siya kuGalatia chapter 5. Uthi iy'thelo zenyama, verse 19, Galatia chapter 5 verse 19. Kepha imisebenzi yenyama isobala, ubufebe, ukungcola, amanyala, ukukhonza iy'thombe, ukuthakatha, ubutha, ukulwa, umona, ukuthukuthela, nokubanga, nokwalana, nokwahlukana, nokuxokozela, nokudakwa, okunjalo engandulela untshela ngayo ukuthi abenzi okunje abasoze balidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Athi uNkulunkulu, athi umuntu ngoba mina ngiyaphuza nje, kumele ngenze njani? Phenduka. Wonke ama-divorce awungeni embusweni wezulu. Ukulwa,thi nje mina uma ngidiniwe nje mina ngiyalwa, ngiyashaya. Ukungcola, ungcolisa into eningi, ungangcolisa ukudla ingulube, ungangcolisa ukuqhamba amanga, ungangcolisa ukuthuka inhlamba, ungangcolisa ukulala nabantu abahlukahlukene, ubufebe, amanyala, ubufebe. Ngizothi ucansi ngaphandle komshado. Ucansi ngaphandle komshado, ubufebe lobo. So wathi umuntu angisona isifebe ngilala nomuntu oyedwa, ushadile naye. Kuzona zonke izinto abantu bakaNkulunkulu masithike. Ukephi wena? Ukuliphi wena? Ukuthukuthela. uNkulunkulu akafuni umuntu odinayo, uNkulunkulu ukuthula yazi. Ukubanga, ukwalana, umhawu, ufisa into zabantu, uhala. uNkulunkulu akadini labo bantu labo. Ngoba indaba yabo ayikho embusweni wezulu. Siyahamba siya kwincwadi yokugcina, Timotheo 2 chapter 3, uthi abadukisi bey'khathi zokugcina. Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela iy'khathi ezinzima. Ngoba abantu bazoba abay'thandayo, abathanda imali, abay'gabisayo, abazidlayo, abahlambalazayo, nabangalaleli abazali, nabangabongiyo, nabahlambalazayo, nabahlazisayo, abangenalo uthando, abahlebi, nabangazithibi, nabangenabumnene, nabangathandi okuhle, nabakhapheli, nabanamawala, nabakhukhumele, nabathanda injabulo nokuthanda uNkulunkulu, abanesimo sokumesaba uNkulunkulu, kepha amandla akho bewaphika. Labo-ke wobagwema. Ukuliphi wena? Zibuke wena, uzimakele. Kwesinjibenani nibusisi. uNkulunkulu namhlanje ufisa ukwazi ukuthi zithikele wena. Kodwa ukona konke lokhu, njengoba usaphila, usangaphenduka, usangavuma izono zakho, usangakholwa, usangasindiswa, usangacela intethelelo, usangathi Nkosi, nami ngiyakulangazelela. Nkosi, nami ngiyafisa ukuphila okuphakade, nami ngiyafisa ukukhanya, nami ngiyafisa umbuso wezulu. Ngoba izimnandi ezinkulu indaba zombuso wezulu zithi bantu phendukani. Umbuso wezulu usondele, nihlengwe nesinde sinebhabhadise, ngoba ukuphela izinto zonke sekufikile, kanti ukufa seduzane kakhulu. Nkosi mina nibusise. Hlezi nazi khona ezinye inkundla zokuxhumana, TikTok Lihle Themba, Facebook Lihle Themba Mzobe, Instagram Lihle Themba with I Mzobe, YouTube Lihle Themba Mzobe. Nkosi benani, hlezi nazi ukuthi uNkulunkulu asizonke isono, uNkulunkulu abuthanda bungcwele, manje uzekuphatha. Amen.